Umndeni wakho, ikhaya lakho, nempilo yakho izinto ezigugu kakhulu kuwe, futhi ungenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi kuvikelekile. Umkhiqizo wethu omusha kunika isivikelo nesithunzi lapho ikhaya lakho lisha noma kuvela isifo emndenini wakho. Lumkani Comprehensive Cover ihlanganisa ikhava yomngcwabo nomlilo. Sikunika 20,000 noma randi wekhava yomngcwabo yomndeni futhi nenhlaba mkhosi yomlilo yakwaLumkani ukuze ixwayise umndeni wakho lapho kunemlilo ekhaya. Futhi ikunika ikhava efinyelela ku-40,000 noma randi yomonakalo obangelwe umlilo. Ngo-150 kuphela ngenyanga ngendlela yokukhokha ekufanele. Ikhava yethu yomngcwabo yomndeni izokukhokhela imali lapho kushona ilunga eliyinhloko, umngane womshado nabantwana bafikela ku-5. Asikho isikhathi sokulinda lapho umuntu ebulawa ingozi, nezinyanga ezingu-4 zokulinda lapho umuntu efa ngokwemvelo. Siqinisekisa isicelo esisheshayo nesilula. Asikudingi ukuhlola kwezokwelapha. Izizwe zangaphandle zingasebenza futhi akupheleli nje lapho. Ngalo 150 wamarandi isisebenzi sakwaLumkani sizokufakela inhlabamkhosi yomlilo ekhaya lakho ezohlala iminyaka engu-8. Lokhu kuzovikela umndeni kanye nekhaya lakho. Uzothola ama-SMS uma kunomlilo ekhaya lakho noma endaweni yangakini ukuze uxwayiswe ngengozi yomlilo. Futhi uzokhokhela u-500 ngokushesha nemali efikelela ku-40,000 noma randi lapho kuba nomlilo othinta indlu noma impahla yakho ukuze kwazi ukuqala impilo yakho kabusha ezinsukwini ezingu-5 zomsebenzi. Lapho usokhokhile okokuqala udinga isikhathi sokulinda ikhaveni yethu yomlilo. Ungathola ukwaziswa okwengeziwe noma ubhalise ku-WhatsApp ku-082 741 2406. Sithinte ku-0870 575703 noma ukhulume nesisebenzi esinobungane endaweni yangakini. Khumbula, uma ungumthengi futhi ubheke abangane noma umndeni, sizokuvuza ngokukhululekile inyanga yekhava. Lumkani, ndawonye siphelele.